take, and if there's anything you might warn in public if bafuna isipoko ukuthi isipokwe into enamandla ngempela isipokwe ngoba isipokwe siwumoya. Isipokwe akukho la ungasivalela khona. Isipokwe sidinga abantu abahlukumezeke ngempela ngokwenhlupheko nanokukhathazeka empilweni. Isipokwe sifuna abantu abaziyo ukuthi bafunani. Isipokwe singumavula kuvaliwe. Isipokwe sikhuphula amabhizinisi. Isipokwe sikhuphula yonke into ethi ithinta impilo yakho ime ngeinyawo. Isipokwe sipowerful ngalendlela ukuthi siyakwazi ukuthi masifika la usibeke khona usitshela ukuthi ngifuna senze ukuthi lingashoni langa sikwenzele le yonto. Ngakho ke isipokwe sinobuhle nobubi. Ububi besipokwe ukuthi uhluleke ukulandela imigomo yaso. Ngoba isipokwe sisuke kuyinto ephilayo njengomuntu. Isuke kuumuntu uqobo lo kodwa wena ongamboni. Kodwa uyezwa mawumtshela. Uyezwa futhi mawumthuma. Uma uthi unesipokwe uthi wena sambe siyoshaya umcimbi wakabani ubhidlizele. Siyakwenza lokho isipokwe. Mawuthi isipokwe asambe siyothatha umshado engafika umakoti aginqike ngemoto afe. Isipokwe siyagijima siyokwenza lokho. Isipokwe siyakwazi ukuvuka ushayele emgwaqeni ubone ngathi kunenkomo. Ujikisa imoto ungene ehlathini. Umsebenzi wesipokwe lokho. So isipokwe sidinga umuntu ongakakhule engqondweni. okay. Isipokwe sidinga umuntu osekhulile engqondweni. Isipokwe sidinga umuntu owaziyo ukuthi sengifunani empilweni yami. Ngoba mawuthatha isipokwe siyadonsa sidonsa. Kodwa uma sekunento ongayigcini ngendlela ekhaya, siyakudestroyela isipokwe. Singakwenza isipokwe ukuthi uma ufika phakathi esitoro uthole kungekho lutho. Noma uthola amabhodlela a-empty. But that's my problem ngesipoko umkhulu wami ukuthi sizongidonsela and then from there siyanyanya isipokwe. Isipokwe sifuna ngayo yonke indlela wenze into oyisifunayo ngaleso sikhathi. Ngoba isipokwe siyadla. Isipokwe siyasutha. Isipokwe sinamandla. Manje yonke into enamandla iyakhathala iyafuna ukudla njengomuntu. Mawuthatha isipokwe usuke uphethe ujenene wempumelelo. Muphethe isipokwe usuke urich ngalendlela. Ipokwe zinamandla. But nkulu inkinga yamail isipokwe siyalawuleka na because I think that is where inkinga starts. Sesungathi siyadelela at some point or senzani siyajikela why does that happen? And nakhona lesipoko lesi asiphumi kumuntu othatha ama chance. Ngiyamazi lo muntu onikele umuntu isipoko akathatha ama chance umuntu wengempela uyayikhipha ipoko ziyasipana ipoko zakhe, but it just so happened ukuthi in that instance sisijike lesipoko senza into zakhe. Angithi angifuni ukublame lo muntu mhlambe naye ugejila somewhere wenza something wangalandela imigomo nani samjikela, but inkinga yami ile ukuthi uyabona isigubhu mangalandela imigomo siyathula sithi tu masenze lutho izinto ziye mara isipoko siyakupanish siyakujikela izinto so that's my concern ngalesi isipoko esifuna kusetshenzwe baba sisifuna ivila. Isipokwe sifuna umuntu ongalona ivila. Isipokwe sifuna umuntu ngempela osukathi yena mina ngifuna ukusebenza ngifuna imali. But siyalawuleka na. Siyalawuleka isipokwe. Isipokwe siyalawuleka isipokwe siyezwa baba isipokwe siwumuntu. But into ebathi bayikhuluma and I think I'm starting to agree with it. The way bangikhuluma ngakhona is that ungathi mabasela esigodlweni ukhuluma naso wenzani kumnandi. Naye mathayi mangifika ekhaya. Mafika ekhaya kumnandi for a couple of months. From there ungathi sesiyadelela lesipoko. So into ukuthi hayi umnikazi waso uyinyanga hayi wena. So izocontrola inyanga hayi wena. Wena usibolekiwe lesipoko lesekahle kahle. Ungabe khona iqiniso lapho mkhulu. Yeah, lapho kuyadepend ukuthi asazi ukuthi wena mawusunenyanga yakho nekhuluma kanjani esigodlweni. Indaba isala lapho. Kodwa nje isipokwe baba, mina abantu ngiyabavumela kunokuthi bathwale bangayithathi ipoko.
kunokuthi bathwale izipoke bangayithatha. Isipoke sokuthakathi, isipoke esinamandla, isipoke asihlukumezi, isipoke esimavula kubhaliwe nje ngishilo. Umanka ujenene. So saka 2+2 sona usikhandwa kanjani ukuthi singanhluphi after singidonsele imali kuba mnandi bese manje angisakhona nokwenza izinto bengizifuna ngiyaginqa ngemoto ngenza. How does uDr 2+2 guarantee ukuthi sakhe si discipline ngeke sinjike? Esami isipoke baba siyalalela. Esami isipoke wena usiphakeli ngoba wena sakhiwa nguwe. Okay. Esami isipoke yimi osakhayo, yimi osiphakelayo. Okay. Even if ngihambile. Ngisho ungahamba naso. Okay. Mina ngiyakwazi ukuconnecta naso. Alright. Futhi wena uma kukhona ke ngithi nje bese u100,000 isipoke. Kwasala u50 wangawukhokha wena. Phela isipoke ndoda sizokudestroyela esitolo. Ngoba isipoke singabhidliza yonke lento ngenxa yalo R50. Ngoba siyabona imali uyayenza kodwa uhlelo R50 ukubuyisela emuva. Okay. Isipoke nje asinankinga kuya ngawe ukuthi wena ukhulume kanjani nodokotela wakho. Isipoke sihle kakhulu mfowethu, abantu abathatha izipoke kunokuthwala. Okay. Isipoke sinamandla, isipoke siyathunywa, isipoke siyalalela, futhi isipoke siyahlonela. So wena ungas approve isipoke if ngifuna into yokuphakama in your list of izinto ngathi thatha list kakhulu ngoba abantu bayifuna into esheshayo. Abantu sebahlulekile empilweni. Kanti isipoke asihluphi. Asehluleki siwumoya singena phakathi emajele singena nomaphi. Sona sifuna umnotho nje isipoke. Isipoke sinamandla. Ish. Cool. Hey, angazi lapho. But if ngifuna isipoke la ekhaya siphuma ngemali nora sikhuluma ama price la. Ziqala ku 25,000 izipoke la ekhaya. Okay, so ziyahluka. Kuhluka ngani mkhulu wami if I may ask? Amandla. Okay. Amali lokwa 25,000 lokudlala nje ukuthi ubonakala ukuthi nawe konto wakho ayithatha. Futhi ke kuba isecond nje ujabulile. Phinde kushone phansi. Okay. And then the next level 50,000 kunywa nge25. Okay. O kanjalo. Yeah. Kufika kuphi? Agcini ngoba phela kusuke isipoke nesipoke gcina ngunike esiphila uhlala naso bukhoma kanje. Awulala naso. Bese umfazi wakho sibe indoda yakho. Kanjalo nje ma level. Cela siyeke lapho ke mkhulu wami. Bengifuna ukubuza nje ngobungozi besipoke. Hayi azinabungozi ezala ekhaya isipoke semnandi kakhulu baba. Ngoba lento uyakwazi kuyifaka futhi egazini ungaze uhambe nayo. Uthi nje ngifaka isipoke egazini. Uma unesipoke egazini yonke into othi ayifuni yenzeka, yonke into icabanga yenzeka, yonke into yakhe iyashesha mfowethu. Uma uthi ubana kafu uyafa. Siyakugada isipoke nje siyabashaya ngempama abangakhokha imali. Abantu nje ababolekisa ngemali abathatha izipoke. Khiye. Siyabona. Sanbonani Tsogo TV viewers, fans and subscribers and everybody at home. Guys, good news. Umkhulu Dr. Chawe has a special on the 18th, the 19th and the 20th of this month. Everything that you want for $5,000. So you need to get hold of him, call him and find out how he can help you. But you don't have to hear it from me. Let's hear him explain it to you. Yeah, siyabulisa specialist umkhulu Mahlebo. Umkhulu Mahlebo ke une special anaso nge18, 19 siphela nge20 yale nyanga sikuyo November. Si special sokuvula ubomi uqhaqha izinto zakho wena umuntu obotshelwe ububoni uma ufumana imisebenzi nama business acothayo ufuna ukuphakamisa izinto ufuna ama customer ufuna into ezilunge dibana nomkhulu Mahlebo ulungise 5,000 rand uyazibukela nge2,000 rand ulungise 8,000 rand ye transport. Xa ufuna inkcukacha ezithe ngena ku Dr. Chawe TV ufike khona pa Dr. Chawe TV uthi ispecial sikamkhulu Mahlebo sizawuvela uzimamelele uzivele inkcukacha ezithe ukuthi singani ispecial. Ngiyabulisa enkosi naso ke special nawe zifumanele icham lakho lokuba utshintshe ubomi bakho ngespecial nje sincinci se 5,000 rand enkosi.